So guys, angazi ukuthi insizwa beyibhebha kanjani ngingekho, kodwa nginesho ukuthi ayibenibhebha. Benibhebha. Namhlanje ngifuna sikhulume ngalokhu. Ngaphela ngitshela ngale gender, imasaji. Ukuze ungayitholi usudlwengula umuntu. Mayinqaba nengquza nje. Umuzo kwenza lento engishoyo, ngeke ungayitholi. Le gender abantu besifazane bayathanda lento ukuthi bakuvakashele. Mayisuka eplanini ukuthi ngiyamthanda kodwa nje angifuni ngisheshe ngidale naye because uzongishiya. Ngeke nje ngize ngimnike ingquza yami nje ngifuna ukumlindisa. Number 1 nje the fact ukuthi uyeza uyakuvakashela niyaxoxa ukuthi uyakuthanda nawe uyamthanda mase fika useyanqaba. Hayi ngwana ke ngafuni ngoba nje usafuna ukukulindisa. Angithi wena ufuna ukukulinda, ufuna ingquzu ifikile. Ukuze ungayitholi usuwenza into eyibhedayo, ungayitholi usufaka ipipi ngeforce, usuphoqa. Ngishaya ngale masaji ngizokutshela ngayo. Lalela-ke, uyafika ngiyakutshela ngathi angithi awumbuzi ngendaba yokugeza. Uyamtshela amanzi esiredi ukuthi akahambe yongena emanzini ukuze yonke into izohamba kahle. Uyafika embedeni ngakutshela futhi ngathini melele wabheka le awumphenduli, awumtshela ukuthi akaphenduke. Yabona ke this time uyangena embedeni uma ufika uzothi baby ngiyacabanga ukuthi ukhathele nawu oil ngicela ukuphi massage bese siyalala. Angithi uyangizwa ukuthi ngithini? Ngithe uzomnika imassage bese uyalala. Awuyikhuluma indaba yokulalana, awuyikhuluma indaba yokuthi ngifuna ukukubhebha, ngizokubhebha, ngizokwenza ukuthi washo kusukhona, ulokhu uzulisa udryisa into engekho. Awudryisi mjida. Sigezile ingane singenele embedeni thanda ngicela ukumassage. Okay? Usibhebhi lala ngomhlane ngizokumassage bese siyalala. Angifuni lutho olunye. Uzolala ngempela ngomhlane, wenze sure ukuthi comfortable, udonse uoil. Yaqala uyamassage. Massage nje, uma uqala kumassaja ungakhuhla ngalendlela okhuhla ngayo but ukhumbule ukuthi kuleli page slogan sakhona sithini slowly. Mjida uthinta ingquzu, uthinta umsunu, uthinta gepkepi slowly. Siyafunda samadoda uthinta uslowly ngisho ukuthi ngomnyakazo slowly kancane umsunu uthintwa kanjalo. Hayi lento yeni kahlikihlikihlikihlikihlikih. Asikho lapho. Asibuyeke. Uyalala ngesisu, uyamassage nje kahle slowly, awufaka amandla akhe endoda. Awumassage yona indoda. Uyamassage ke la amahlombe uyamassage impela uyazama impela ufaka uoil uyehla ubheke ezantsi. Uyinika isikhathi, awujahile. Angithi le ngquzo yakho uze la uzolala, nizolala vele. Yamassage uyehla. Ayikho into emnandi kumuntu wesifazane njengokumassage izinqa. It's the same thing mangabe umuntu wesifazane engapheki kwakho kuyena okufendayo bese umbamba izinqa yabo. Yingakho futhi abantu besifazane beningi be-enjoya ukushawa izinqa. Not bonke. Kunendlela yokushaya izinqa ngizonifundisa ngelinye ilanga. Awuveli ngishaya izinqa uthi ba asik-enjoy lokho ngaphandle mabe lento abanilutha ngayo mangabe nibuka laba ababhebhana laba babuka bebhebhana kuma-video baniluthile engqondweni ngokuthi nabantu besifazane sithandana. Lento enisuke niyibona akusiyo le ifunwa yithini, ile abafuna nayo niyibone. Lalela-ke usuyehla-ke uma ufike ungathi ufika nje uma usufika la eqolo uvele uye engqeni cha. Ulokhu udryisa yabo umassage la eqolo, umassage eqolo wehleke bese uyamassage kancane izinqa uphinde ubuye yabo. Awufuni ukuthi athi ngangithini lapho cha ungagxili kuzo. Uyamassage ubheke ezantsi, uyabuya umassage la eqolo, uphinda futhi uyayibamba kancane, uyayimassage kancane izinqa, uphinda uyabuya, ubuye ubheke phezulu nomhlane, ushaye bese uphinda uphindele ezantsi bese uvele uyayimassage nje izinqa. Uzomuzwa nawe ukuthi ukuphefumula kwakhe kuyashintsha nangendlela anyakaza ngayo la phakathi kweqolo yabo kube ngathi uyanyuka mengabe wehla nemassage. That's the perfect time. Usuyaqala ke manje umassage izinqa, umbamba izinqa, ungajahi ngalento yepipi, ungakhothi ungenzi lutho vele gcwele oil, right? Usuyamassage kuyayimassage izinqa. Ngiyazi nje ngamanje uhayi lokufaka ipipi phakathi, linda. Uyayimassage izinqa, uyehla uyemathangeni, uthule lapho uqhanyelwe. Ayikho into bafethu emnandi njengokumassage izinqa, njengokuthintwa izinqa indoda. Siya-enjoya, kuya-enjoyisa. Emva kwalokho yabona-ke usuyimassage izinqa, wayimassage izinqa wabona ukuthi yabo manje uthambile bese uthi baby koza ngikumassage ngaphambili. Useyaphenduka yabo lapho selahle ngisho nethemba okufuna ukwenza uzokwenza. Musu ukushintsha imassage and naye umtshela ukuthi baby soqhubeka nemassage. Awujahi, ngiyazi ukuthi hayi usuyabona ukuthi inquzo nje bangifaka manje. Musa ukujaha, qhubeka nemassage. Lento yenze ngisho kuthiwa umuntu osanana naye vele nihlala naye endlini ustick ekuthenini ngenza imassage not uyimixe. So yamphendula kubheka phezulu.
usuyaqala-ke awuqabula indawo awukhothi indawo you are in nemishini yemasaji. Fake izandla emafutheni. Ngenza ividiyo izolo ngenze ngesingisi but bengimasaji i-chicken manje ngikutshela ngomlomo. Ufaka ilentuzane u-oyela ezandleni usuqala umasaja. Before ngiqhubeke ngino-YouTube channel nawo ubizwa ngo-Cucumber Pots. Nginifakela more videos ocansi khona. Shone khona ukubizwa ngo-Cucumber Pots, the same name yegama lale yala Facebook. Yeah, na YouTube the same. Ku YouTube also ngicabanga ukuthi singawenza nama live. Ningibuze mombuzo sikhulume ngocansi with no problem at all. Also nginempesu, impesu mangabe ucansi lakho lingekho right, uyayithenga impesu yethi 130 rand ikubhebhisa ikushayisa nama round ayinqaba. Ngibe necongo dust, icongo dust igcotshwa phezu kwepipi mawukuthi ulendoda le esheshayo ukuchama. Uthatha icongo dust uyigcobela phezu kwepipi ebese uyabhebha. Ikwenze nje ubhebhe undedende intende, yabo lonto le uyazi usubhebha umuntu wesifazane bomthinta abomunye umqala ube wenza yonke into uyamatitask awuvele nje urelax ukuze uzoyibona nawe into eyenzayo because ukubhebha isikhathi eside ukuthi wena uzoshaya intende but akachami akukho mnandi. Then indaba ufuna ukuphuza ukuchama uma kuukuthi awukwazi ukuthi kuyamatitask amadoda uthi ububhebha ngala uyambamba uthukuma uyabona lonto leyo ajabule nje umuntu wakho wesifazane. Ikongo dust 170 rand incane nje ingaka uthi uyayikha kanje uthi msela amanzi noma ufake amanzi kancane uthi bese ugcoba lapha ekwepipi noma ingangena lapha embobeni not kodwa uthi uyigxishe phakathi embobeni cha ugcoba nje bese uyayikhava ngecondom ukuze ingeke ize yoma. Emva kwe-hour uyahamba ugeza ipipi ulinda umuntu wakho uyambhebha. Bese siba nomlondo. Umlondo uyiti ama-Tipex awu4 phakathi. Uthatha iTipex elilodwa uphuza kathathu ngosuku. Nayo ikunikile ibhidi right. Nina Meqaba niyehla izinto engekho right niphuze notshwala. Ushalela iti mokuthi namhlanje uzwa ngathi akushayekanga kahle. Nangakusathu uthatha lenye iTipex lesibili nalo liphuze sekuseni zemini ntambama. Ushalo lilodwa 130 rand iTipex lilodwa uphuza ka3 ngosuku bese ngakusasa ushaya umsebenzi. Uma usafuna ukuqhubeka uliphuza uyaqhubeka uyaliphuza ushaya umsebenzi ikushayisa kahle kabi. Igama layo umlondo na 130 rand. Bese ngiba nomkhulisa pipi. Ufile ngathi ipipi lakho ufuna lithi ukuthi xaxa libe deck ngeke likunike ipipi lase Nigeria cha ngizokuqambela ama ngeproduct yami izokushaya nje ipipi mawusana 18 noma usuna 35 ipipi alingani ipipi lithi ukwehle lithi ukushrink. So le products le yami ama capsules phakathi ayi-herb bese siba ne-herb ke ebiliswayo uyayiphuza ikunikeza ubudoda bakho nje ukuthi ipipi libuye liqine lithi yabona into libe nebalance libe nemthambo lithi ukukhula 1200. Inamba zama-distributors zikwi-comment section. Uma ngabe nje uvula lapha kwi-comment ngezansi uzobona i-comment yokuqala kusuke kuyi-comment yami ibhalwe i-list. Uma engekho umuntu oseduze kwedolobha lakho fonela noma ngabe imuphi use-KZN fonela noma imuphi ozombona ubhala ukuthi KZN lapha ngezansi for i-product ebese uyathenga. Ake sibuyeleni kwi-masaji-ke madoda. Mangabe-ke usumasaja-ke mufika-ke ayikho into esi-enjoya njengabantu besifazane njengokuthinta umqala. Abanye abantu besifazane abakuthandi indoda ezomchoka yabo. Sometimes useke wadlwengulwa noma sometimes useke waba kwi-traumatism so abakuthandi uclean. Mina nje ngiyenza isibonelo ngiyakuthanda uclean ngiyaku-enjoy. Nalama tattoo la emqaleni angibuza ubuhlungu because indawo kumina le very sensitive and sexual ngithanda kabi emqaleni. So mawuthi umuntu wakho awum-understand noma umazi endabeni yokuclean mawufika uyamasaja umqala. Yabo nje the fact ukuthi indoda ifake isandla kanje ufile ngathi iyakuona ufile ngathi indoda yakho sizwe ngathi uyangithanda ngibhilonga kuwena. Yeah, understand lento leyo it's like ngisifebe sakho uma manje wena kodwa uzokumclean uyamasaja. The fact ukuthi izandla zakho nje zifuli zila. The fact ukuthi ubusy urana yo into azobeyisa and then bese slowly uyehla ubheke ezantsi emabeleni. Mawufika emabeleni ungadlali ngengoni lokuthi kanje kancane engonini cha uyalimasaja ibele akhathalekile especially umuntu wakho mayina lamabele awile ngoba sibuye sifile yabo somehow ukuthi awuyibele lesalisamile since social media uportray lento ukuthi amabele faneke khona abantu abanganazi ingane ukuthi ibele liwile lokho kunormal and uma uyindoda nje nawe namasendali ngayo akumele ukuthi ubuke ukuthi ayiwe ibele liwile akumele nje enjoy ucansi uyekucabanga ngezinto ingquza ayiwili uboniwe ibele liwile enjoy ucansi. Ngicabanga into eningi akukhathalekile ukuthi ibele lakhe lide umthaca ofika lezansi menze afile special menze ibele lakhe afile secure ngalo yize liwile because uyamthanda. So ke uyalimasaja
But mangabe ubone ngathi mhlawumbe uyakuphusha or ufila uncomfortable uyeke because awufuni ukwenza into angebe comfortable uyehla kubheke ezantsi. But ungaliyeki just because iliwila wazi uzodlala kanjani ngalo cha uzothola nje indlela mathi ukuthi uzokwenza kanjani. And then bese uyehla sisakhuluma ngemassage. Umasaja isisu. Umasaja isisu. Ungajahi ukuyothinta umsuni ubhontshisi lothe ungajahi. Umasaja isisu uyehla ubheke ezantsi. Mawufika lapha ezantsi usekulindele vele ukuthi uthinte inqozi. Ungayithinti. Ngithinta amathanga. Uwavulile vele amathanga athe wena ulapha kade nendawo kuona faka uoyela umasaja amathanga. Usewavulile umasaja umvule uwamasaja amathanga kuze kube ngathi uyamvala uyomasaja kubheke einqeni. Ubuye ufake izandla zakho ngaphansi kwakhe. Yabo ubheke phezulu ngithi uthe uvulile imlenze wena umasaja ithanga. Umasaja ithanga angazi mafanele ngize ngilivezeni umasaja ithanga bese izandla uyisa la ngemuva kube ngathi yena uza la ngaphezulu kwakho uyafaka kanje uyamasaja se uphefumulayo lapho ingqondweni ipipi ufuna la wena ukufuna la na ukuthi umthinto awakathinti mawubuya ungabuyi bese uthi kanje la ngaphezulu kubhontshisi cha mawubuya lapho uyamasaja kahle uthinta inquza yonke amalebe ilapha embotsheni slowly nakhona ungena uthi kanje uyanyuka uthi yabo lonto le isandla sigcwala inquza yonke nje uthi lapho uzofika vele umanzi emva kalokho usurabha inquza yonke la urabha inquza yonke bese uzokufaka umunwe uwaf ngoba umasaja indonga zembobo yenquza awufaki phakathi umasaja imbobo usikancane la embotsheni uthi kancane la embotsheni uthi embotsheni uphinde ubuyele emuva uphinde futhi ufa uthi embotsheni bese usikancane uyangizwa yabo laba nenkinga yokuchama umuntu akuma ukuthi bengaze chama uzokwenza lento engisho uzochama ngeke angachama ngeke because first of all imassage kwenza urelax yenza umuntu osifazane relax ngisho nawe urelaxile vele uyaqhubeka nemassage urelaxile uyamrelaxisa uyaqhubeka urelax and wenza nalento ukuthi akuthembe yabo lonto leyo because awenze okunye awuzama ukumkhuhla ngepipi uyamasaja uqhubeka nemassage uyaqala uyalifaka ipipi uzovela chama nakhona uma ufaka ipipi ngeke phela ufake ugear 4 sizokhuluma ngogear 4 ku YouTube nihambe nicheck ama video okay already akhona kukhamba pots ngifuna ukuntshela kukhamba pots ngamagear asingeke ngakhuluma kodwa ngamagear ndakhona uma ngabe ungena uyalazi igear uzolisebenzisa amagear ngizokhuluma ngawo ngale sana zamiki mawukuthi ufuna ukodwa ake ngithi because ngikutshela ngomkhulisa pipi umkhulisa pipi uyasebenza kwabanye abantu awusebenzi imizimba ayifani and wonke nje ama products ngizosho ukuthi ngiwadayisa ngoba u90% ama customer ami ahappy ngina u10% obuya athi mina angizange ngize ngizwe so uma ngabe uyithenga angifuni uyithenga bese uthi kusasa ngoba nakho phela ngumuntu emnyama hayi ngifuna imali yami mina azange ngize ngisebenzele product yakho bengeke ngiqhubeke ngidayisa ube kuthiwa abantu abayithengi it's the same noma umuntu efika ku WhatsApp wami athi hayibo wenons iyasebenza yini lento ngivele nga understand because awuyigaze Shoprite ufika ithi hayibo le divorce limnandi yini ufika uthenge you understand and nami ngeke ngize ngidayisele into engiyazi ukuthi ayisebenzi ngidayisa ngoba ngisanama testimony nginabo abantu abathi ayi ngihappy ngeproducts ngicela ukuordenye nothi ngiphuzile icapsule ipipi lami ngiyalizwa liyaqina impela nocanisele sengilishaya kahle ngifuna kodwa ukuqhubeka ngoba ngibona ngathi ipipi lami alakabi ilo deck engifunayo noma alakabi lo size you understand mase kuba nomveve umveve uyawubilisa bese uyawuphuza nawo ukhulisa ipipi but umveva okhulisa ipipi le icapsule inayo ama herb afakwe phakathi kwicapsule kufakiwe phakathi nempestu ifakiwe phakathi nomlondo so ikunikeza so many things inside mangabe usuyiphuza abanye uthola ukuthi bazobuya bathi mina nontsumehluko bengakawubona epipini but ekubhebheni ngawumkhulisa pipi lo enguphuzayo ngiyakubona ukuthi hayi kuyashaya ingakho ngicabanga ukuthi inyanga ilandela ngiphinde ngiorder abanye bathi hayi nonsi ngibhebha kahle ipipi lami selusize right mina angeke ngisayithenga iproduct anymore ngoba inyanga eyodwa nje ngihappy ngayo ngijabulile you understand so icongo dust as well icongo dust ile oyigcobe ephekwe epipi bese kenza abanye benabayigcobike kahle
Uma ungayigcobanga kahle noma ungalindanga ufike uyigcobe i-Congo dust bese emva kwalokho 15 minutes usufuna ukubhebha. Cha, i-Congo dust ifuna uyinika isikhathi emva kokuthi uyigcobile epipini. Like noma i-hour noma u2 hours uyigcobile epipini. Ukhavile futhi ngeplastic noma ngecondom. Uyihlalele nje awudingi ukuthi uqhanyele ihlalele ubukele i-TV ugqoke as long as ukhavile. Emva kwalo 1 hour or 2 hours uyayikhipha leyo plastic noma leyo condom usuwasha ipipi lakho usuya relax. Seniyaqala nabhebhana nomuntu wakho uyakhotha uyamkhotha seku right yonke into vele usu clean kuphela nje ukuthi izokushovisa hayi izoyishaya ke ingqozi hayi uzohlehliswa hamba nayo nibe right ke nikhumbule ibalekile imassage especially futhi umuntu wakho mengachami izomenza nokuthi achame ngoba uzobe relaxed noma onqaba nengquza uzogcina evumile nengquza ngoba imassage yenye into ngiyabonga ke bye bye inqanqa.